Isifiso sethu as omama be-Women's League ukuthi sibone omama bethwalana ey'nkingeni abanazo. Yilokho esifundisana kona ukuthi asazisane as omama ngoba omama ibona inzala abantu, ibona futhi abakwaziyo usizi lasekhaya. Sijabule kakhulu namhlanje umbutho wamanina phecelezi Women's League wenze umcimbi omuhle kakhulu qinisekisa ukuthi siyakhumbuzana njengabantu besifazane ukubaluleka kokuthi sazisane njengomakhelwane, silekelelane, sisizane enhluphekweni zethu. Sanibona comrade. Ngithanda ngibona nami ngiyabathanda omama. Abantu besimame mangabe behlangene beyimbumba bangenza okuningi okuhle. Namhlanje abantu besifazane banikezwa amagrosa. Namhlanje abantu besifazane nomama banezingane eziphila nokukhubazeka bathola ama-wheelchairs. Abomama banama co-ops bathola imbewu, bathola izinto zokulima, bathola into zokuchelela ama-hosepipe, izinto zomanyolo njengamakhosikazi we-Women's League. Sifuna ukuthi sithi lead as examples, as good examples. Ungisize kakhulu Molo makhelwane ngoba hlomule ngokuba ngithole usizo lokupholisa inhliziyo yami. Besifana ngamaphasela nezigqoko. Ukujabula ba ngiyibona ukulandela ANC ba umvuzo ukulandela ANC kuba lilungu le-ANC yintoni. Ngiwubonile umvuzo wayo namhlanje. Abantu endithanda ukubabonga bonke abantu abalandeli be-ANC, babonga bonke nabandihlala nabo. Omama ndiyababonga bonke ngokungazenzisi. Njengoba sihlangene la namhlanje sizokwenza lolu hlelo. Ukhetho lungunyaka ozayo lusekude kakhulu. Kuphinde futhi ukhetho lwamakhansela lungo-2021 ukuze bathi mabeshaya u-door to door, hayi u-door to door okhetho, u-door to door ukuthi abantu bahleli kanjani ebuhlalini ukuze bathole ukusizakala iy'mpilo zabo zibe ngcono. Namhlanje sila kwi-VD yase-Riverdin sizovula ngokusemthethweni i-bridge lezinyawo, sizolekelela kwisakhamuzi sethu umama uGhafu okuthe eminyakeni edlule waba involved kwi-accident waseyakhubazeka. Into engiyibone namhlanje angisoze ngayikhohlwa empilweni yami esikhathini eside kade ngihleli ngasenalthemba, kodwa namhlanje bangivala umlomo ngoba bafikile kwaze kwafika imeya uNkosazane Zuma. Ikhansela lami nje ngiyalibonga kakhulu abantu elingithintele bona bangiphathela nezipho ebengayilindele ngingazelele ukuthi esikhathini singake ngihluphekela ne-wheelchair sebengaqhamuka nezipho ezingaka bangishaye ngavaleka umlomo. Usuku la namhlanje usuku kumina olubusisekile kakhulu. Endaweni yase-Newland West besiya kukhansela uGugu lapho engijabule kakhulu njengemeya ngoba ngithe ngisithatha lesi sihlalo ngatholana nomama okhubazekile owaba sengozini yemoto. Ukhansela uGugu njengekhansela lesifazane umsebenzi awenzile laphana uqinisekise ukuthi lo wamndeni uthola ibridge elizokwazi ukuthi alisezukusiza lo mndeni kuphela nalomama okhubazekile, lisiza umphakathi wonke, abantwana abawela besikoleni kanye nomphakathi nje waleya ndawo. Sesifika ke la exhibition center bese sihamba nomama uNkosazana Dlamini Zuma. Without the women at the forefront, this organization will not be what it should be. So we must know we have a big responsibility.
la besizobusisa umcimbi wamakhosikazi okuthiwa umolo makhelwane. Lo molo makhelwane siwenzela sibe si-celebrate impilo kamama uAlbertina Sisulu. Ingakho nje namhlanje usuku lwanamhlanje esivale ngalo belukuzokuthi abantu besifazane bawu-5,000 besizobagqokisa ama-blouse emawadini awu-110 ngokuhlukahlukana kwawo. Umsebenzi lo wesakhiwo sabantu besifazane. Benza isifungo phambi komphakathi wonke nangaphambi kobuholi bokuthi bazosebenzela lo mbutho ngaphandle kwenzuzo, kodwa bazoqinisekisa ukuthi balwela amalungelo abantu besifazane namalungelo abantwana namalungelo omphakathi wonke wonkana. Kuwona wonke amakhosikazi aseKwaZulu Natal naseThekwini, namuhla usuku olukhulu kakhulu lapho sikhumbula igqala lethu lezenkululeko kumzabalazo wethu wabantu baseNingizimu Afrika, umama uAlbertina Sisulu. Ngithi kunina nonke njengoba ngcwele leli hholo lase-ICC, jabulani nithokoze ngoba usuku lolu azalwa ngalo kithina njengabantu besifazane luyisibusiso esikhulu kakhulu. Inyanga le esidumisayo ngokwemisebenzi yakhe ayenza. Siyabonga kuhulumeni ka-African National Congress ngokuqinisekisa ukuthi sidumisa lo nyaka ukukhumbula ubaba uMandela kanye nomama uSisulu. Namuhla-ke usuku lokuzala kwakhe. Sithe-ke njengamakhosikazi aseThekwini namakhosikazi eprovinsi yethu eKwaZulu Natal asilujabulele lolu suku ngokuthi thina nomndeni wakhe sikhumbule ukuthi lolu suku kwazalwa isukhukukazi esimatsoletswele. Asikho nje emhlabeni simi phezu kwamahlombe aso nezinye izikhulukukazi ezinjengomama uWinnie Mandela nezinye eziningikazi kakhulu. Ngithi-ke makhosikazi aseThekwini, jabulani ningaphezi namhlanje niphume niyosebenza. U2019 usufikile ukuze umbutho kaKhongolose uqhubeke uhole lelizwe. Ingani phela ngimeya yesifazane ngiphinde futhi ngibe usihlalo wesifazane. U50-50 owawulwelwa yibo useniubona ngamehlo. Angikho nje kulomgubho omnandi kangaka engishiye njengemeya egameni lomkhandlu ngiwenzile. Ngihambile ngezweni lase-UK lapho engiyomela khona abantu futhi besifazane baseNingizimu Afrika. Ngiyazifisela egameni lenu ukuthi ngibuye nendondo ezonithokozisa kakhulu ngokwemisebenzi emihle eyenziwe yimi kanye nabanye abantu besifazane. Ngithi egameni likaMama uSisulu, halala amakhosikazi aseThekwini, halala. Halala amakhosikazi aseKwaZulu Natal, halala. Nibuse kahle, nijabule. Ngiyabonga.